Thakatha yena unyawulo ngambo athi kujika athi thakatha ngayo Hey, unondaba bafethu ngeke bazalwane. Hayi mina ngagananya indoda awuzondi yenye. mina thakatha yena Nondaba. Ya mamdepa. Unjani baba? Kwenze njani? Impilo mfazi ibuzwa kimi. Ibuzwa kuwe impilo kodwa uphethe imbiza. Yini lo iphethe? Manje uyasho nje imbiza. Eyokwenzani? Futhi akuyona imbiza le. Awu, Umuthi lo. wokwenzani? Uyabona le nduku mamdepana? Unqamula izitha lo. Angithi Asebeyithathile le nduku bayibabaze, basiza kakhulu. Namanje ke ngiyiminikeza ungqongo. Ungqongo kunaleli ifukufuku elumfowabo. ya. Ungqongo usehambe wezwa ngalabo abaqamba amanga. Uteli ifukufuku elumfowabo lifuna ukumbeka phansi, lifuna ukumbona kwagqaqanya. Wena ungenaphi? Angathi ngiyamlekelela ungqongo umakhelwane wami engimkhonzile ukuthi engabulawa isidaphu ungana nje saloya mfowabo. Ngeke kulunga. Lo mfazi lo muntu uneyingane. Babangani baba muzwa nje phela ngeke vela aqhamuke nodaba selithi uyasoqongwa engazi ukuthi kwenzakalani wenzeni. Kodwa engikwaziyo uyathakatha umfowabo. Manje sesihlale phansi njengamadoda kwathiwa cha akube yimi ongenela lolu daba. Ngiyolungenelela. Hey nondaba indaba zemizi yabantu kodwa uyayiba ukuthi uyeka uyaphuma esandleni. Wemama, Yebo baba. angithi ungqongo lo mfowabo lo isesheli sakho sakudala. Ingenaphi leyo nto manje lapha? Cha ingena ekutheni njengoba ukhuluma nje ngiyakubona uzovikela isoka lakho Wachaza futhi ukuthi isoka lami lakudala yini manje inkinga lapho? Yini inkinga ngitshela ngifuna uvikelani ke ngoba umthakathi isoka lakho lakudala. Mina isiqiniseko. Anawe uyakhumbula ukuthi wawuntanta kubo lapho ungalotshola untanta uwasha amaphinifa namaphenti hayi ke wakwangibona usukhuluma indaba engekho. Ngiyeka ke nginikeza ungqongo umuthi aqede ngalenje. Uzoboshwa nondaba. Mfazi ngene endlini ungenza lokudla. Ufuna ukuya lapha kunamandla. Imake ngifuna ukwazi uya lapha ngoba uyolwela umfowabo noma usukhuluma indaba zami ukuthi usulwa nje izimpi zakho nengahlangene. No, ngamehlula ngakuthatha ngibeka la ekhaya ngamehlula lo. Kodwa ngathi ayisukile lento kuwena ukuthi cha kwaba khona into ekanjalo. Mfazi ngene endlini ungenzela ukudla ngifuna ukuhamba ngekungqongo ungaze kushona ilanga. Uyokungilalela kodwa nondaba uphuma endabeni zemizi yabantu. Mangahle kuthiwa ngiyakulalela wona futhi ngeke ngenze lutho njengendoda. Ngeke ngihlonishwe njengoba ngihlonishwa nje. Uzohlonishela ukuyobulalisa abantu ukuthi ke uwongenelela abantu ababalama nayo. Ngiyaxazulula. Akoni uxazulula ukubulala abantu nondaba. Ngenza lokudla mfazi. Woza futhi kwayiwena uyilapha. Thakatha yena. Nondaba. Ajika thakatha. Hamba ungenza lokudla. Awuyilapha ngithi ungizwile. Ukudla ngiyokwenza ngithi wena kodwa awuyilapha. Kobe kuthengwa uweke. Abantu baqala ukuthakatha kusukela la. Shesha mfazi. Ukuthakatha bonke abantu. Ngambo. Ujika thakatha. Hayi noma beba nazo inkinga kodwa angikaze ngabona abantu bengakaze bababona abantu bakuboka la soyishadele khona umuntu kubo kamkhwenyane yebempela. Inkinga yakhe yini mayichaza la? Hayi angazi noma usole ngathi kunokuthakatha phakathi angazi noma bakithini. Sorry. Mhlawumbe discuss singanani nonkosikazi wakho? Sineminyaka emibili ma. Emshadweni? Yebo. Ebudlelwaneni before marriage? 4 years. Oh beautiful. So kulo 4 years usuyabona ukuthi hayi lo sisi kumfanele ukuthi abe unkosikazi wami. Exactly man. Zaziningi izinto ezipositive. Yeah. Obona negative obona ngakwazi ukuphila nalo negative. Impela mama. Mhlawumbe if you can take me through your relationship yini eyayichaza yenza ukuthi ube neshow ukuthi hayi cha fanele eze ekhaya lo sisi. Umuntu wesifazane yabo lo muntu wesifazane nomuhle othandekayo. Into yakho nje moya unayo uyabona ukuthi hayi i-wife material ikhona lapha. Okay. Yes. Onishade wife material. Yes. Hayi shuthi angivele ngiwachithela amanzi ngoba hayi inkukhu ngathi ayikho. Because when wife material I don't think I have that. Okay, mina into engibizele yona ngicele abaka Black Life TV ukuthi basize because ngibone ngathi umshado wethu uyabhidlika indlela ekwenzeka ngayo. Njengoba nje ngihlezi ngikhuluma indaba ukuthi kumele ngazi phela ekhaya abazali bakho kuningi nje ongangitsheli khona and inezingane eseziqala ukukhathazeka uyabona nawe ukuthi ziyakhula izingane zethu kodwa nje ukuthi izazi la imvelaphi yazo ekhona cha awufuni nalokho uvela uvuke ngolaka le nto iyangikhathaza kakhulu because sesiside isikhathi phela sishadile. Yes. Yeah. Baba nalo daba. Ikhona into enjalo ukuthi umakoti akakwazi
la kuzalwa khona. Indaba enkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda sabengelela kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika le Black Life TV igama lohlelo wabuyela emendweni elami King Sicaka ngwakaluqa kuyintokozo njalo ke ukuthi sihlangane sonke sibela kulomndeni okhulu usuku nosuku sebenza ke nathi hambe nathi usinikeza ama advice nawe la comment section sizwe ukuthi Paul wakho kuthini ngeepisode sesikuyona leso sikhathi asibengelela ke sihambe lisethu sizwe ukuthi singubani sabona sisi Yebo sawona bhuti. njani na Ngiyaphila bhuti njalo. ubani lona nkosi yami Igama lami uNomusa wakaDube bengishadele kaGumede. okay ngizwakela ubushadela lapha kwaQwabe Yebo. ngani yakwethu mana ke sitshele ubuyiswa yini nalapha emendweni Benginenkinga la bhuti ngisakhula nje benginokubona ontanga yethu begana beshada ngibona ngathi into enhle nje impela kodwa ngithe mangifika emzini cha angijabule neze umyeni wami uyangihlupha ngani angazi ngayichaza kanjani sineyingane ezintathu nomyeni wami kodwa kuzobe manje akafisi ngicabanga ukuthi akafisi ukungazisa abantu bakubo manje lento yehlela ngisho einganeni because ingane igcina ngokubona izihlobo esikoleni nje kuphela zibuye zishe endlini mangikhuluma naye uvuka ulaka manje sengifikela nangingazethembi njengamanje ukuthi ngashada kanjani nomuntu ongafisi ukuthi ngazi abantu bakubo. Wena ngesikhathi ukhulu ubona abantu beganile ubona bezwana nalabo aganele khona bekwazi ukuvakasha khona which is into othi wona kuwona yenzeki Hayi noma beba nazo inkinga kodwa angikaze ngabona abantu bengakaze bababona abantu bakubo kala so eshadele khona umuntu kubo kamkhwenyane impela inkinga yakhe yini mayichazela hayi angazi noma usole ngathi kunokuthakatha phakathi angazi noma bakithini sorry mhlawumbe asole ngathi mhlawumbe kunokuthakatha kanjani kodwa unongazethembi nje akakholelwa kubantu umuntu othanda ukuphila yedwa into nje nesihlobo kuyena akayicabanga into engekho nje kenemqondweni manje lo muntu ngibona engathi uphila shuthi komunye umhlaba mana ke nenze njani nina onesikhamuthi indaba zemicimbi akanayo imicimbi kubo kaze kuyi noma ngabe ikhona banakho ukumbiza mhlawumbe makwenziwa izinto kodwa nje yena akufiki mangithi ngikhuluma nawe vela avuka olaka athi akasibona isidingo sengicabangela ingane because ingane zona zazi lutho ukuthi wayeke yena angacabanga ukuthi noma angahambisa ingane ke thina singayi mawukuthi akafisi ngibona mhlawumbe khona into ayifihlile maybe yakenzeka angazi engayazi mina awukaze na uzame nje ukuthi manginomcimbi mhlawumbe intshontsho kuya khona ke cha bangaze ngizame noma ngithi akangixhumaniseke noma udadwabe oyedwa ngikhulume naye efonini cha akafuni nje enhlobo so wena kukhipha emendweni leyo ukuthi izingane naseyaqala ziyaxina ukuthi ifuna ukwazi impela nje baba zinokungibuza ugogo uphi angazi nokuthi ngizochaza ngithini mina cause yena umyeni wami cha akafuni ukukhuluma nje into enomndeni nje phaka nalokho vele acabanga ngisho ukuphakamisa ngisho isandla nami sengifela ukusaba ngiyasaba iwesi ke phela mayisinja impela no ma ukhuluma nabadala ke like abakini uyaya kini abaza abantu bakini yebo umama uyamazi kodwa umuntu nje ongathi uphila yedwa ngoba into nje angayifaka emqondweni wakhe futhi akanandaba wena mawukhuluma nabakini bathina lolu daba kukho abakusiza ngakho nabo bathi phela ngikhulume na njengomyeni wami sihlale phansi sixoxisane silungise izinto kodwa nami sengifikele ukukhathala mana ke isizathu sokuthi uze la esokuthi wena usamthanda noma usucabangela ingane kuphela sengicabangela ingane Nkosi yami bengingafisa nje ukuthi nikwazi ukungisiza kule nkinga engibhekene nakho zingaphekwa amandla ami namanje Alright ngathi zakho thina lezo daba liphelele njengoba lunjalo nje esingakwenza ke thina ukugijima siyobona ukuthi mhlawumbe mabekhuluma nomkhwenyana ngale uMamdephane bazokhuluma bafikisane kuphi ngoba lolu daba siyadinga ukuthi egcineni hlangana sonke sixoxe asambe ke sekuMamdephane siyoza ukuthi uthini kwelakhe side Bingelele ngikwamukele embukelo weBlack Life TV ohlelo lethu luthi wabuyelana emendweni emlangeni uMakasela ngokukhulu kuthobeka ngicela ubingelele ubhuti oseduze kwami sawubona bhuti njani yebo sisinjani ngiyaphila ngicela bandla ubingelele embukelo weBlack Life TV and bese uzisho igama lakho nesibongo ngithanda ukubingelela bonke abalaleli nababukeli behlelo iBlack TV igama lami nginguSibusiso ngwaGumede
Yeah, but uyathokoza ukuba la. Yeah. Siyabonga nathi siyathokoza shame ukuthi ube khona ukwazi ukuvuma ube la ekhaya. Ngibonga. Anyways, but ngizwile ngandlebeni ukuthi wena umuntu oshadelo. Yeah. Unkosikazi, you married. Yeah. Mhlawumbe senishade isikhathi singanani nonkosikazi wakho? Sineminyaka emibili ma. Emshadweni? Yeah. Ebudlelwaneni before marriage? 4 years. Oh, beautiful. So kulo 4 years usuyabona ukuthi hayi lo sisi kumfanele ukuthi abe unkosikazi wami. Exactly man. Zaziningi izinto ezipositive. Yeah. Obona singa negative, obona singakwazi ukuphila nalo negative. Impela mama. Mhlawumbe if you can take me through your relationship, yini eyayichaza yenza ukuthi ube neshow ukuthi hayi cha, fanele eze ekhaya lo sisi. Umuntu wesifazane yabona umuntu wesifazane nomuhle othandekayo. Into yakho nje moyunayo uyabona ukuthi hayi i-wife material ikhona lapha. Okay. Yes. Nishade wife material. Yes. Hayi shuthi angivele ngiwachithela amanzi ngoba hayi inkukhu ngathi ayikho. Because when wife material I don't think I have that. Kodwa ke futhi ke kucacile ukuthi anginayo. Asizelana ke bhuti wami. Uphumama njengamanje? Hey, ngabe nginamanga mangathi ngiyamasuke njengamanje. Hayi phela ukwazi ushanjalo unkosikazi wakho. Yeah, ngoba kuthe kuba nephambananyana izinto zathi kuba complicated njengamanje ngamazi tukephi. Kodwa uyafisa ukuthi aphinda boyi. If uyathanda ukubuya khona isizathu sokuthi ahambe angisazi ukuthi yini so ubuyazi umuzwa wakho uthi kuphi. Yabo. So ngenze ngikwazi ngihambe ngimfuna. Angeke umjaha umbheke. Cha. Umsebenzi wakho nje umprotector if usenkingeni. Angithi yena usukile la protection code la protection yakhe khona owahamba. So kunzima i-protection yayo zingasuka yona kube yona ekulandelayo wena usuke mawune i-protection yakho ibonisi la uhlala kuyona wena. Ishu. Ngoba uzubona nabazalwane basuka bona beyesonto nalisuka isonto lize kubona. Okay. Yeah. Okay, ngiyakuzwa. Kanjalo impela. But wami umama mengasabe khona lapha phakathi kwethu ungafisa ukuthi mhlambe uvuleleke uxoxa izinto mekuthi ukukhala kwakhe ukuthi yini ebenza usasuka ekhaya wena na ungakwazi ukuthi umethe afo ukuze kulungisekele inkinga ekhona esicabanga ukuthi thina futhi inkinga phela sikhumbula ukuthi umshado into yasezulwini bafowethu. Yebo kunjalo. So angicabanga uNkulunkulu usuke happy mase kuvele kushintsha nje kube khona ohambayo esela. uNkulunkulu akajabuli mekhona indodana eyodwa olahleka ingekho. Yaye ngisayazi lo vese indodana nolahleka. Impela. Yathi buya wenzani uNkulunkulu? Wayemukela wahlaba lokugcina impela enkunzi mana ayikhuphela ngezonke. Kodwa ihambe enzeni? Kanti ihambe ithathe konke ngokwayo hamba nakho. My God. Amen. Silapho ke. Asike sizama ukuyilungisa lento basayazi ukuthi into yasezulwini into kamoya ingcele into kaNkulunkulu uyayithanda. Usathana singamvuma ukuthi asingayivumeli lento yakhe ukuthi avela ntshontshe nje into kaNkulunkulu kanjalo bese siyahlala. Kunjalo impela mama. Siyabonga kakhulu. Ake senze kanjena ke bhuti wami azama umsondeze umama sisondeze noMy King siza ukuthi ngempela akhala ngani ngoba yena ukukhuluma noMy King ngale mina bese ngikhuluma nawe bese sohlangana so bawu4 sixoxe ukuthi ngempela sokwazi ukuthi siniluleke if siyahluleka siyakwazi ukuprovide ke counseling as well nikwazi ukuthi umshado wenu uphinde ube right. Hayi ngakuthokozela lokho makunankinga. Ngiyawe indoda baba. Yabona ke ngiyayithanda indoda edamsaba uNkulunkulu nemazi ngoba uyambona nje baba ufika uthi nje ayakazi wabona ubulide lapha yana wasiyajika futhi wayibona lento ukuthi ngobe yaNkulunkulu akahlale phansi abone ukuthi ngeke ilungiseke yini lento ibe right. Kokhulu kuthiwa yambolo Black Life TV ngivumele ngihambe ngiyolanda uKing Sphaka kwaLuqa mina ngimbiza ngonondaba asondele nemama sibone ukuthi ya kanjani phambili sambe. Ilabeka shana kamenza apho zomlaza ngameva sifunda sinamukele ke ohlelweni lethu libizwa ukuthi wabuyela nemendweni isigaba sethu ke lasigoqa khona konke sithola ukuthi mhlawumbe ekhamba kanjani sibingelele ngumamdepha. Sawubona nondaba njani? Njani kodwa? Siyaphila phela sothi. Bayaphila ekhaya. Hayi bayaphila phela. Siya batshela ngikhonzile. Bathi bakulindile. Akukhonzi noma yini? Ngithi bathi bakulindile nondaba. Bangilindile. Yebo. Hayi kahle ngizile vele kubona there's no need bangilinde. Awungeke awusozoza kubona. Bukele Black Life asibinde ngibingelele nondaba ngikhulumela into engayazi la ngimuzwa ukuthi mina ngifuna zekhaya ayokhuluma nabantu abadala. Sengilibonile netende ukuthi kuzoma kanjani. Omaluma bayakubona ayimini. Oh, okay. Phela ngaze ngishade before sanibonani ithandwa zami. Yebo njani mama? Njani? Awona unkosikazi umuhle kanje. Hey bafethu uyakhetha. Ngeke ngathi masekuqaleni. Hey inkosi yami ushilo vele wathi unkosikazi omuhle kakhulu. Ungcomile. Cabanga. Sawubona mama. Ngiyaphila sithanda sami njani? Ngiyaphila phela nami. Ayibabazile akuthanda lithe nje lenonkosikazi omuhle nami ngiyawubona mayihlokozi.
umuhle Blasho sis. ujabulisa ubaba yini manje Ngijabulisa ukuthi uyangincoma. ngiyakuzwa mina Wefethu yaphila. Ngiyaphila futhi njani? Ngane yakho wethu ubani lebhungu Awu Gumede isibongo igama uSibusiso. phakathi waqwapha. Yebo. Hayi mfethu ngiyacabanga nje ubula nawe ukewaxoxa endlovukazi yami yimama ke lelingane. Yeah. Uke waxoxa naye. Nafika la nifika khona nizwana khona ukuthi udaba lakho luthini. Yebo. Kodwa ke ngicela usisi mhlawumbe akachazele ubaba ukuthi kungani umbizela mhlawumbe nawe uyazi njani sahlala nawe kodwa ke ukuthi ezela akazi. Okay, mina wami into engibizele yona ngicele abaka Black Life TV ukuthi basize because ngibona ngathi umshado wethu uyabhidlika indlela ekwenzeka ngayo. Njengoba nje ngihlezi ngikhuluma indaba ukuthi kumele ngazi phela ekhaya abazali bakho kuningi nje ongangitsheli khona and inezingane seziqala ukukhathazeka uyabona nawe ukuthi ziyakhula izingane zethu kodwa nje ukuthi izazi la imvelaphi yazo ekhona cha awufuni nalokho vele uvuke ngolaka leyo nto iyangikhathaza kakhulu because sesiside isikhathi phela sishadile. Eish. Yeah. Baba nalo udaba. Ikhona into enjalo ukuthi umakoti akakwazi ukuzalwa khona. Ngibonga ithuba. Inkinga enginayo njengomuntu wesilisa okokuqala nje bengingazi ukuthi mhlambe le ndaba esingasigcina izifike kubantu bama TV ngendlela okwenza ngayo. Mina ngindoda yomZulu yabo. Yeah. Njengoba ngindoda yomZulu ngiyangikholwa ukuthi izinto kwesinye isikhathi indoda inendlela yokwenza izinto ngendlela yayo. Yeah. Kungaze kuthiwa mhlambe involve umuntu wesifazane. Okay. So yena njengoba mina ngishade yena uma yena ehluleka ukukhuluma nami azabiza abantu bakwi TV lokho kunginika esinye isithombe kodwa ke akushoyo ngiyakuzwa. Uyakwazi futhi. Yebo ngiyakwazi. Kuyenzeka and ukuwakubeka before kodwa bengingacaba mhlambe sengaze kubeke leli zinga lokuthi sisigcine sifike la. Lesikhathi akubeka before nivumelane ngani umzwile wamlalela kwakhona ushintsho noma libanga. Akafuni ukuzwa lutho nje. Afuna ukuzwa. Angenze ngathi yonke into right akafuni ukuzwa lutho kunalokho uvela avuke ngolaka okuyikhona okungikhathazayo mina. Oh yeah. Mhlambe ake sizwe ngawe baba ukuthi since umama eliveza lolu daba ukhathazeke nangabantwana ninabantwana and abantwana bayafuna ukwazi ukuthi ubaba wavelaphi ogogo bakuphi yonke lento. So wena ikuthinta indawo lento ukuthi mhlambe nabantwana ke sebeqala ukuzwela kulolu daba. Okay baba ake ngiqale kanje lento. Mhlambe khona ezinye izinto othi uzama ukuvikela ngazo umndeni wakho nonkosikazi wakho ukuthi mhlambe zingagcini zimthinta yena unkosikazi wakho njengezinto zasemndenini. Kodwa nje base kuzokafika leli zinga mhlambe sengingakuveza ukuthi mina ekuzalweni kwami kwasekuqaleni mina ngizalwe eSithenjini. Okay. Yebo. Ukuzalwa eSithenjini umama wawuzala mina. Mhlambe ube unkosikazi wesibili. Okay. Khona abanye abafici umfumficile kwaphinde kwaba khona abanye ngaphambili. Yebo. So ekuzalweni kwethu besingabantwana mhlambe su6 kumama. Ngokuhamba kwenzeka izinto kwagcina sekusala abantwana abawu3. Makusala 3 sahamba uhamba uyobheka ukuthi ahle kwenzakalana ngoba ukhona mhlawumbe ukuthi makushona umuntu ekhaya gcina kube nendlela engavula ngathi umuntu ushone kanjani. Yeah kungacaci. So kwathi makushona obhuti bami ke ngagcina sahamba sawohlola kwavela ukuthi umkhuba ukuphi ukhona la ekhaya. So into yagcina yazenzeka nami ngagcina sengithatha umama. Ngomuntu uvela ngumntwana ongaqedanga isikole kodwa bengiyiphantela lapha ngoba amato ngagcina ngayozakhela owami umuzi. Okay. Ngathatha umama ngihamba ngayohlala naye. Umama lapha ashonele khona ushonele sehlala emzini wami. Sengimkhiphile lapha ekhaya eSithenjini. Ngoba kunokuthi into ebeyenzeka lapha emuva vele kahle kahle isandla besikhona khona la egcikini. Okay. Yabo besingesihle kahle emndenini wami. Sikhonjwa laphi kuba nakwabo? Yeah sikhonjwa kuba nakwabo. Ubaba wakhe engakwazi ukumdefenda kuloko. Yebo. So wena uthi indaba yakhe isuka lapho? Isuka lapho. Depa? So ngendlela ngiyaxolisa ukungena. So ngendlela bekwenza ngayo izinto lonto bengingafuni ukuthi mhlambe unkosikazi wami nezingane zami zigcine kube ukuthi ziyakwazi ziye lapha ngoba yini mina ngiyakwazi ukusuka kanjani. So yena ngendlela bengenza ngayo bengithi ngivikele ukuthi kungabi semqondweni wakho ukuthi ekhaya kunjani
khona isandla esingekho sihle kahle. Ngezinye indlela wena ukulahlekelwa abafowenu kwakuphatha abalendlela ukuthi mawubuka izingane zakho ubona mayiseduze kwefamily yakho engalahleka ngendlela walahleka ngayo abafowenu. Bekungaba lula futhi. Alright, because uyakholelwa ekutheni kuthakathwe egcekeni. And futhi akekho ufuna ukuphumela obala isizathu yini. Yebo. Alright, ngiyakuzwa Manje inkinga mina la engilahleka khona ukuthi umshado wethu uhlanganaphi nokuthi kuyathakathwa khona nakho konke lokho akuchaza cause phela kubalekile vele ukuthi izingane igcine ziyile ekhaya la ezazi ukuthi kubo khona ngeke zize igcinele ukuthi ivakashe ekhaya komalume kuphela la ngizalwa khona kumele ikwazi kubo kwakho ulo ubaba. Bonakala abantu esikhuluma ngabo bekhona emshadweni wakho. Babe khona. Okay. Babekho. Bangaba ingozi lapho. Kusho ukuthi ngathi noma ngangibheka ukuthi bengaba ingozi kodwa ngendlela izinto ezazenzeke ngayo nonkosikazi wayengazazi engangihlele ngayo izinto angabe nginalo ithemba lokuthi ngeke bebe ingozi. Pha yona mina wami sonke lesi sikhathi ungakazi ungitshele lento because sesiside phela isikhathi sishadile kodwa ukaze ungichazele ngalenkinga le ngoba uba mhlambe wangitshela sasizohlala phansi njengoba sishadile sibonisana ukuthi sizokwenza kanjani ngalenkinga lesibhekene nayo. Beautiful. I love that. Angithi mina ke njengendoda yomZulu nanokuthi mangiyindoda ngikholelwa ukuthi ezinye izinto fanele ngibe nendlela yokuyihandlisha njengendoda ngingam-includeanga umuntu wesifazane. Sishadile la. Yebo kunjalo phela. Sikhulume yonke into savumelana ngithi ukuthi sizotshelana yonke into. Yebo kunjalo. Kodwa manje njengokuthi mina ngiyinhloko yalomuzi kunezinto okumele zibhekane nami ngingedwa njengendoda. Ngikwazi ukuthi kube yimina odila nazo umndeni wami kube yimina ovikelayo. Ingane sengaze ikhule zibe ngaka kodwa ngoba phela uyabona lo munye ufunda ugrade 9 manje. Sizokwenza njani thina? Sizobachazela sibathi because uyakhula. Inkosikazi ungadideki ngalokho. Mina njengendoda benginayo indlela yokuthi ngikwazi ukulungisa izinto ukuthi zikwazi ingane igcine zikwazi ukudibana nabafowabo nomndeni. Kodwa uma isikhathi sesiright okwamanje asikabi right. Bese ngakabi right impela nkosikazi lokho nje ngingakusho. Mhlawumbe utakaba before ngiyangimdepana ake ngibuza this question. Since umuntu obuke ukholelwa kubantu besintu abasebenzisa imithi oyile kubona wahlola abakutshela ukuthi uma wakho ushawa estage awukwazi futhi ukubuyela kubo ubatshele bakunika into yokufika at least uyafika uma ufuna uba close to your family uma ukuthi ngempela no collecting ifamily yakhe ngabhubha mangasondele eduze kwefamily ozalwa kuyo. Ngiyakuzwa mntaba lokho bese benguvikele ekutheni sengivikela mina nje la ngikhona khona ukuthi okusuka kubona kungezi la hayi ukuthi mina ngikwazi nginikele kubona yebo ake ngithi baba ngibekisele kanje angithi isigebengu siyakwazi ukuthi siyofuna umuntu omaphoyisa ukuthi singawabona amaphoyisa enyangeni ukuthi siyenyangeni siyofuna umuntu omaphoyisa sifikele kuphi amaphoyiseni kodwa amaphoyisa kwenzeke singawabona. So nami ke engakufuni ukuthi ngisuke mina ngiyelapha ngoba nasasuka semaphoyiseni ukuze amaphoyisa ngasiboni senza short amaphoyisa mayiza kusangasiboni nami bengivile ukuthi ngisuke la mina ngithi ngiyimixa kubona abantu abalukhuzayo wona ufika la ukhona ngifika la ngikhona khona ukuthi makufika umuntu la angakahle angakahle Seswati suthule kakhulu wenza ngathi awazi umuthi sekuyithi abantu ababi manje khuluma soda ngomuthi. Okay, mina wazi umuthi. Anyways, cha ubhuti konke akuchazayo kuvalid mina ngiyamsupporta lapha. Iphutha lenzile mama ungangizwa kambi. Ile lokuthi angayikhulumi lento nawe axoxele. Nalento le ukuthi uma umZulu umuyindoda umshado lo akona umshado wakho wedwa. Umshado udlela nobabantu abawu2 noma ngabe wena uyinhloboni. But phela nalomunye umenza abe iphathi yale journey le because umlandele lokho angithi. So umZulu bakho nobudoda bakho kuyakuphoqa ukuthi at some point noma uyindoda angashintshi ukuthi lento awuyenzeli wena wedwa wenzela yena nabantwana bakhe. You understand? So konke lokho kuchazile ngiya-understanda kakhulu mina nje uzoba naba but already mise ngiyibambile mina ukuthi vela awukwazi ungabamema abantu ukuthi beze emshadweni bazobe bengaplanile ukuthi okay siyowenza u1 no2 no3 mhlawumbe ngendlela ahlele ngayo kodwa ukuya khona uwenza ubudlelwane nabantu abayizithu uzofa phela futhi ngangafa wena kufe nezingane zakho kuningi emsebenzi wakhe ezindoda to protect i-territory yakhe ofithi ukwenze ngobu-right into embi ebe khona la iyoti le communication between yena nonkosikazi wakhe.
ukuze kwazi phela ukuthi mhlawumbe kube khona izinto ezivikelekayo nonkosikazi abe aware yabo bakhulu abantwana noma ungeke usasho ke phela nawe mama ukuthi asikini ngoba ubaba kwathakatha awusazisho into ekanjalo ebantwaneni uzosebenzisa ukuhlakana nawo ukuthi bayazana kodwa futhi awukuthanda ingane zibe nomdlelwane fully until nazo zibe matured enough ukuthi ungayi-understandisa ukuthi nansi isekhaya la okhazini bakho kodwa kunomngozi obukhona until lo muntu lo mhlawumbe oyingquthovu uNkulunkulu azamthathe. Manje wena baba nengane zakwenu ezizalwa ubaba wakho kodwa kuba nawo bakwama oma wakho lababanye niyazwana nazo? Yebo sinakho ukuxhumana. Buka ke angithi ingane seyizalwa ke ibona manje ayikhona ukuxhumana nezakho. Yini ubona ukuthi ingane nazo nganobuthakathi? Inkinga uthi abantwana kubalula kakhulu ukubona ngoba nabo abazali bengayisebenzisa la abantwana babo ukuthi bethole abantwana ngoba abantwana kubalula kakhulu because uma kuthiwa nginikeza umntwana ngithi ufuna unikeze lo mntwana into ukuthi ayidle kuzoba ukuthi ayidle bana iqhamuka kubhuti wakhe. Kodwa ke phela impi eyiphakathi koma wakho nabanakwabo. Ukuba mhlambe babeqonde nawe naba bezokuthakathi. Kodwa shithi babedila nento eqondene noma wakho. No. So now angithi manje senikhulile uthi wena niyezwana nalabo abazalwayo laba abanye. Niyaxhumana. Kingi umuntu omekade ngamthanda uma wakho ngiyakuthanda wena. Ngiyathanda mekade nje for the fact ukuthi uma wazi walala phansi ngeinsolo zokuthi khona umuntu abanesandla ngisho nento ephuma kuleyo muntu ngikaza ayithandi. So ukuxhumana kwethu as abayingane ezalo babo yedwa it's simply because sivele siyigazi kodwa uma ngadwayeza nabo labo mama ukuthi thina sijwayelene sama siblings kuzoba lula ukuthi basebenzise wena ukuthi kulimale mina. So ukuxhumana ngithi kuda usho ukuthi niyazwana kodwa nje ingoba ubafu. Kodwa ingane maze esikoleni ziyabuya endlini mama ade ngihlangana nobhuti ubhuti imuphi shuthi izingane ezalwa bafowabo bagcina ngokuhlangana esikoleni nje kuphela leyo nto le izogcina ilimaza zona izingane lezi. Wena mama yawazi umuthi? Cha ngabe nginamanga. Wazi uNkulunkulu wazi uShembe wazi kuyele esontweni nje mina kuphela. Wazi uthanda uNkulunkulu kakhulu. Impela nje Mvelinqangi. Impela. Uyakhulekwa ke futhi ezinye izinto yabo kuba umama wayezazi lezi zinto. Umkhuleko wakhe ngiyazi uSibongasiza ukuthi ba protect kanga protect ubaba yethu because mengamtshela lento ubaba vele usesebenze wenze ukusemandleni and I'm very proud of him for umsebenzi wenzile to protect umndeni wakhe because indlela kuthiwa iyaziwe umnikazi wayo konke njalo ngithi khona ukuthi ngiyazi uyisho kipenge but khona ubaba vele uhambile uyazi lento asuka kuyona ukuthi injini yena uyazi kangcono. Okay. Ilento engizama ukuyichaza. So umama mesemthelela ukuthi okay ekhaya kanje isimo kanje because uyafisa ingane zakhe zibe na akhuleke naye ukuthi kube strong as because ubaba yena akhuleke kodwa uyaprotecta ngendlela azingayo ukuthi ifanele yenze kanjani yabo. Umama mengangena ngomkhuleko wakhe ese awe ukuthi okay isimo sikanje la vele yena njengomuntu olethwe lapha emagcekeni uzowakhumbuza kuzoba lula futhi kutshela ukuthi amandla emithi nemandla kaNkulunkulu ngengikholwa ukuthi akufani because uyena osuke edalile. Yeah. Kunjalo but ke baba wena ngokwakho njengamanje yipi into ecabanga njengendoda yomZulu okuyiyona ke ekhaya eyinhloko uke washo njalo before umuzi wakho ubuyisa kanjani abacaca ukuthi ufuna ukuphephuka nje umama ekhala lezi zinto? Ngiyabona into besangididile ke mina bhuti wami ukuthi yena yini emhambise ekhaya ngoba la ekhaya akazelanga ukuthi mhlawumbe uma exakwa zinkinga wathe yena uzohlala ekhaya kumnyama kubomvu linetha liduma libaleke. So manje into engidida ukuthi yini yena le emhambisile ngoba kuyacela umphela kasawakho siyakade liduma linetha kuvela kwanekhukhula ohamba. Kusho ukuthi ke umuzi besiwakhe naye kusho ufika kwakho umuzi odaka akhandanga umuzi lokhuzana. Cha phela uma ngihleli nawe mina ubuvuka ngolaka ngithi bengifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani njengoba isikhathi sesisingaka nezingane futhi awufuni ukuzisa kini kodwa ekhaya wena uyakwazi ukuthi uyakwazi ngisho egate-ini. Manje nkosikazi uqonda ukungitshela ukuthi ukuhamba kwakho kuzokwenza ikhona kuzokwenza ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani. Cha nami bengifuna ukushawa umoya nje ngeke ngokhuluma nabazali ekhaya. Wazi umtshela before. Yeah, sometimes baba ezizinto ezathathwa inqumo abantu bayithatha because khona into esuke ufuna bayithola. Hayi ngoba be serious bayithatha lesinqumo. Naye mhlawumbe akekho serious ufuna ukushiya total. Kodwa ufuna ukuthola impendulo kulezi zinto akubuza zona nixabana. Okusengazazi nokuthi nifike la. Mhlawumbe kube nabanye abantu nikhulume sasifuna ukwazi side lakho. Njengendoda imele ekhaya kuwona enhlizweni.
ikuphatha kanjani wenza njani uqoqa umuzi wakho ubuyele back to normal uyawudinga ubuyile noma uthi hayi ayilimeze etsheni phela vele mina kahle kahle unkosikazi wami bengaxabananga naye okay benginanxa naye alright ubhudana inkinga yena wenza kuphela into iphuthe lenzeka ngiyacabanga ukuthi bahloni baxabanisa into encane kanjani i-communication yeah and nakhona i-communication ngihlezi ngifundisa abantu ukuthi i-communication akukona ukukhuluma nje uvela uthi ena ubuza abantu izinto ngemene engekho right nakhona uyawashintsha amamene yabo bothi bengimbuza le ndlela wenze njani bengimbuza ngale ndlela wenze njani then mungayitholi answer ngayo yonke indlela kusho ukuthi me right mina ngiyamvumela ukuthi awuthi ngihambe khona azokwazi ungichazela lento engiyifunayo and usalithola usizo usalithola yonke into ayidingayo so unfortunate lento esiyikhipha la sikhipha ku TV and sekubalwa abantu abaningi ubhuti bayamaza abantu and the families will see and what's going to happen going forward yabo leyo kodwa into athi ingalungiseka yabo ngoba kahle kahle indlela abuze ngayo noma indlela abuzwe ngayo noma indlela kade ecabanga ubhuti njengoba ethi umZulu and uyindoda yena fanele ayibeke kuyena lento kanti hayi umshado kona wakhe ingane zazalo mama umshado wenu noba uthu awuhlangene nalo culture ukuthi umZulu umSuthu umpeti alright so bhuti uthi wena mngakho wemesela nilungisa lento nobabili ya makungukuthi yena usafisa ukuthi siyilungise mama Anginankinga ngiyamthanda umyeni wami. Nkosi wami. Anginankinga ngiyamthanda umyeni wami. Alright. So kusho ukuthi wena nje mangahle kuthiwa Madombasane. Khona isixazululo kulento lena uyebuyelela kubaba. Impela nje. Cause ngizothi ngimshiya ngiyaphi sesineyingane. Beautiful. Beside ingane uyamthanda. Kakhulu. Wafusicashe ngengane macha wena ke sithi. Cha mina kuyavela hayi ma. Bengimshaya bengifuna bona ukuthi ngiserious mangisuke ngikhuluma naye. So bhuti ngiyathola ukuthi vele umuntu okwazi ukuvikela abantu besifazana nakho wavikela uma wakho kuneqiniso futhi nomkakho ungakwazi ukumvikela ngeke phela uma ubaba wakho wahluleka ukuvikela uma wakho but wona wamvikela so now umkakho fanele umvikele uyakuthembisa njengoba ngangithembise nasemshadweni namanje usathembisa namanje ngisathembisa inhlito yengane mntepho hayi ngabe ngiyayona phela manje ayinhle imama lihappy libona ibabazi and yena uready ukuthi baye ekhaya ubaba somkhumbulo sengibuza Ngiyamkhumbula bakithi. no man kusebusika khumbula ntombi awu wena nje Kanti- inkomo yayona abantu bashadile uyamkhumbula phela. umyeni wakhe ngoba wamshada wamkhiphela inkomo behappy naye ubafo ngakutshela ubefa amakhazi angekho mama ngeni chazela endlini bese ngasafani yacabanga ukuthi mayifika na endlini uyobona hayi hey sona kuyakhoma ukuthi bese ngingasekho umuntu wesifazane kungawe itofoke ngoba efike hey mangade kwagcina nje sambeni ngazabo sibongile ungakhohlwa ukusubscribe lapho like ushare ucomment uma kuthi khona futhi omaziyo nayo nenkinga emshadweni Yes. wakho uhleze kubuza izinto mlethe la come to here sikhona kulungile ke bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy